Kuyintokozo ukukhuluma nawe, igama uPastor WeNingi. Sibonga nje ithuba osinike lona lokuthi ulandele ichannel. Ngicela ke ungakhohlwa ukulike ama video nokuchecka amanye ama videos ke sawenza ubheke mhlawumbe ufunde bese ulike. On Instagram mina ngoxelani_Enoch. Ngicela ungifollowe please. UNkulunkulu ke kulonde. Bese kuthi ngoLesine every Thursday ngo7 ekseni ku eTV on the morning show suke sikhona sibheka udaba lamaphupho nakhona ungasilandela Nkosithela umusa. Umuntu ungwazi ubekubuzela ukuthi mhlawumbe kusho ukuthini uphupha mhlawumbe intombi kamza wakho ikudayisela igeja. Kafushane uma uphupha uthenga igeja uphawu luhle oluvame ukusho ukuthi mhlawumbe usuke ufuna indlela elula yokwenza umklamo wakho noma yokwenza ibhizinisi lakho noma umsebenzi wakho ukuthi ube impumelelo. Yabona, kungenzeka njengamanje umuntu osuke efuna indlela yokwenza umklamo wakho yokwenza ibhizinisi lakho noma yokwenza umsebenzi wakho kalula nangempumelelo. 2 uma uphupha mhlawumbe uthenga igeja uphawu ngabuye luvezela ukuthi umuntu ozimisele nosebenza kanzima mhlawumbe noma usebenza ngosikhandla nozinikele futhi nowenza konke ongakwenza ukuze ukwazi ukuphothula mhlawumbe inhlelo sukunazo zemiklamo ukuze noma inhlelo zekusasa lakho ngempumelelo. Yabona, futhi uma uphupha umuntu ekuthengisela igeja uphawu ngabuye livezela ukuthi kungenzeka mhlawumbe uzothola izeluleko ezibalulekile futhi eziwusizo ezizokwenza ukuthi ukwazi ukufeza inhlelo zakho. Ongenzeka uzosithola kuwena lowo muntu loyo noma komunye umuntu omaziyo noma osondelene naye. Kepha ezizodinga ukuthi uprove ukuthi uyazidinga ngempela lezeluleko noma ke lolo sizo kuzodinga ozolithola kodwa kuzodinga ukuthi mhlawumbe uprove vele ukuthi ngempela you really need usizo noma uyadinga ukulekelelwa mhlawumbe ukuze ukwazi ukuphothula lowo mklamo loyo onawo noma lelo business noma ke lezo nhlelo zekusasa onazo. Ngiyabonga kakhulu. Shintsha impilo yakho ngamageza ngonqa phambili. Thola kiphi yochamo kuyikhambi lesinto ehlanza liguculula amabhadi esichitho isinyama kanye namathunzi ngokusheshsha. Kanti ungaphinda usitholele uMazibuthi oyikhambi lingashaya iceleni uma ufuna ukuthi uthandeke ugqame wedwa noma ke ufuna ukuhlala unemali zikhathi zonke. Faka i-order lakho njengamanje. Shayela uMagoza amakhulu ku-079 267 0928. Uma ukude ungakhathazeki uzolithola ngePostnet i-order lakho. Magoza amakhulu, the Royalty Herbs.